Ungayisintu kwafika umuntu wathi ungenisela abantu abadala uzongiqalela umsamo. Kodwa mengiqalela umsamo kanye ngingenisela abantu abadala wabe sengishiyela amagula lapha emsamo. Wathi kula magula kukhona abantu abadala bale ekhaya laba ngingenisela bona. Ibone ngokhuluma kubona lamagula yiwona engizokhuluma kuwona. Nganethemba nami. Ngoba phela ngazi lutho lo muntu ngiyamethemba. Webafowethu nodadewethu. Makuthiwa kungeniswa abantu abadala. Akukho gula abantu abadala bazofakwa kulona. Asilungise leyo nto. Nanoma ngabe yinini uma umuntu ekunikeza igula noma ekunikeza ukhamba noma ekunikeza isikhwama noma ekunikeza ini athi la kunabantu bakini sibafake la ayikho leyo nto. Wokwazi ukuthi leyo nto elapho kuleso sikhwama noma kulelo gula useyiqambe igama wathi abantu bakini igama layo. Lo muntu uzokunikeza izilwane waziqamba igama wathi abantu bakini. Hayi ukuthi amathongo akini. Asicaciseke lento ukuthi abantu abadala bahlala kuphi abantu abadala. Abantu abadala ngeke bahlale okhambeni. Bangahlala okhambeni khona umkhuba owenziwayo. Abantu abadala ngeke bahlale eguleni. Bangahlala eguleni khona umkhuba othile owenziwayo. Asisakwazi ukukhuluma nogogo. Khuluma kokuthethene izinto. Amavasha abahlosile. Bathi usokhulu usokhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo. Bungaye siduwe. Sakhuleka kunina abakhulu hayikhona abogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlebulela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekukhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga.